Baba, siyakubonga namhlanje sidumisa igama lakho, siyakubonga ngakho konke osukwenzile nakho konke osakwenza. Ngiyacela namhlanje ukubusa kuyo yonke impilo. Amandla amakhulu, umthetho omkhulu kaJesu Kristu mawube phezukwa wonke umuntu namhlanje ngegama likaJesu. Thinta wonke umuntu, guqula yonke impilo. Ngiyakhuleka futhi Nkosi ukuthi uzokwenza okukhulu okungakhohlwa kuyo yonke impilo namhlanje ngegama likaJesu. Qinisekisa izwi lakho kuyo yonke impilo ngegama likaJesu ngiyakhuleka. uNkulunkulu akubusise, ungahlala phansi ebusisweni zikaNkulunkulu. Namhlanje sisakhuluma ngokubusa. Namhlanje ngifuna ukuthola. Sikuthola kanjani ukubusa? Ngisho ukubusa okusha namhlanje, ngisho ukubusa okugcwele phezu kwayo yonke ingqinamba esinayo empilweni, futhi ukubusa kokugcina. Kufika usuku lokugcina kuwo wonke umuntu la emhlabeni, ukuthi uzodlula la emhlabeni uye kwenye ingxenye. Ngaleso sikhathi ukubusa adunakho emhlabeni ngeke kuze kwanele, bese uba nokubusa kokugcina, bese uyaqhubeka. Hhayi ngokuhlulwa, bese uyaqhubeka. Hhayi engabazeni, bese uyaqhubeka unokuqonda. Unesiqiniseko sokuthi kunokubusa kokugcina, futhi namhlanje ngiza ngizokhuluma kuwe ngemfihlo yokubusa okusha, okugcwele nokokugcina. Okusha, okwesibili okugcwele, okwesithathu okugcina. Angeke uze udlulwe ukubusa kwakho. Imfihlo yokusha, yokugcwele nokugcina ukubusa. Buka abaseRoma isihloko 8 uverse 37. Uthi kepha awuthi kwengime lapho isikhashana othize ngeke nje asuke agxumele emgqeni athi kepha, kusho ukuthi khona okuthize ade kwenzeka ngaphambilini, kufana nengxoxo emqondweni wakhe. Lokhu kufika empilweni yakho, ungaphumelela kanjani? Lokhu kufika endleleni yakho, ungaqhubeka kanjani? Unombono omkhulu, kodwa lokhu kufika kuzovimba lo mbono. Ungaqhubeka kanjani empilweni? Bese umlisi yaphenduka ethi cha. Uthi cha kuSathane, uthi cha kuso sonke isimo, uthi cha kuyo yonke into ezoletha ukunqotshwa empilweni yakhe. Ngenkathi uza namhlanje uSathane ekusabisa ethi awukwazi ukuqhubekela phambili, awukwazi ukuya phambili, angeke uzuphumelele, angeke uzunqobe, amandla akhona angaphezulu ngisho namaphi amandla onayo. Bese uthi cha. Othize akamemeze athi cha. Ucha wanamhlanje ucha, othize akathi cha. Uzothi cha kuwo wonke umuntu ozovimba uqhubekela phambili empilweni. Futhi lo cha uyeza usuka ngaphakathi enhlizweni yakho ngoba unesiqiniseko nokwethemba nokukholwa kuJesu Kristu. Bese uthi cha kuzo zonke lezi zinto, kuzo zonke lezi zinto ngizophumelela. Uzophumelela njengoba bakhona ukuthi badlule emfuleni, umfulo obovu. Cha, kuzo zonke lezi zinto, noFaro lapha, namabutho kaFaro laphana, nezintaba zibazungezile. Kuzo zonke lezi zinto thina singaphezu kwabanqobi. Ngifuna ukwenza kube ngokwakho lokhu. Uma ngabe ukusho nje, ukusho kuwo wonke umuntu ngendlela ejwayelekile, ngithi mina ngingaphezu komnqobi. Kungenzeka namhlanje ukuthi uyanqoba yonke ingqinamba efika empilweni yakho. Ngibona ubhuti ongumnqobi laphana, ngibona usisi ongumnqobi laphana. Uzonqoba, angeke uzube umuntu ohlulwayo ngegama likaJesu. Cha, thina kuzo zonke lezi zinto thina singaphezu
kwabanqobi ngaye, ileyo mfihlo ngaye osithandayo thina. Buka elinye ivesi kuJohane isahluko 4 verse 4, uJohane wokuqala isahluko 4 verse 4 uthi, ningabakaNkulunkulu nina bantwanyana, ningabakaNkulunkulu nina bantwabana. Manje qonda lokho akakhulumi ngabantu abasanda kuzalwa nabantu abakhasayo abagaqayo, kodwa ukhuluma nawe uma ngabe umdala ekhuluma nawe ngisho akuthiwa una-80 una-90 una-100 ufana nomncane. Akwesithi njengesibonelo unomuntu oneminyaka ewu-1000 wena uneminyaka ewukhulu, u-100 ufana no-1/10 ka-1000. Lo oneminyaka ewu-1000 uyakwazi ukutshela lo oneminyaka ewu-100 athi umntwana omncane, u-1000, 2000, 3000 ingunaphakade, yena uyingunaphakade. Loyo ngunaphakade ngakutshela ukuthi noma ngabe ukuphi emgqeni athi mntwanyana omncane, bantwana abancane ningabakaNkulunkulu, senibanqobile noma nibahlulile ngokuba mukhulu lowo ohlala kini kunalowo osezweni. Namhlanje omkhulu uzohlala ngaphakathi kuwe. Izinto ezintathu esibhekayo kule ntshumayelo, okokuqala ifa lokunqoba okugcwele nokubusa kwansuku zonke. Ifa esinalo futhi ukunqoba okugcwele nokubusa kwansuku zonke. Okwesibili umlando wezimfanelo ezinhle ezikhohliweyo ngabaphuphi abaxoshwayo. Kunabantu abaphuphayo empilweni, bacabanga empilweni, bangabaphuphi, abashintshi, abenzi lutho izaba, bayaphupha nje, nginephupho, ngizoba yilokhu, abafaki izaba kulokhu abakucabangayo, ngizoba mkhulu, ngizoba namandla. Iphupho nje kuphela, futhi iphupho labo liyabasusa endleleni yokwenza. Namhlanje ungaba ophuphayo bese uyeza endleleni yokwenza ezokuholela endaweni enkulu. Indawo enkulu ikulindile, indawo enhle ikulindile. Uyazi, uma ngabe ngizwa o-amen abathize, ngithi laba abantu abaqhamuka emakhaya, kodwa manje sikhuluma ngo-amen wakule ndawo. Amen. Uzofinyelela kulelo phupho, uzofinyelela kuleyo ndawo. Amandla kaNkulunkulu azokuphakamisa, azokusekela, azokumisa endleleni okufanele ube kuyona. Namhlanje kuzobonakaliswa empilweni yakho ngegama likaJesu. Kodwa kukhona imfihlo, kodwa ngifuna ukukutshela lokho. Yingakho silana, uma ngabe lokhu kungasiyimfihlo, wonke umuntu ufuze ngabe ulapho. Uma ngabe isambulo nolwazi lukhona kuwonke umuntu, ngingakucosha eceleni komgwaqo, ngingakucosha kuwo wonke umuntu, ngingavele ngizulazule ngikucoshe laphana wonke umuntu engaba lapho. Kodwa ingoba akukho kuwo wonke umuntu, yingakho kuyimfihlo yokusha nokugcwele nokokugcina ukubusa. Ngiyambonga uNkulunkulu ngoba ulana okuthize kuzokwenzeka empilweni yakho okungakhohlwa. Okwesithathu ukuphulukiswa kwezisulu ezibuthakathaka ezinezifo ezihlukahlukene. Abantu ababuthakathaka abangazi noma abanayo injongo, abanayo intshisekelo, abanayo indawo, babuthakathaka emqondweni wabo, babuthakathaka emqondweni wabo, babuthakathaka ngisho ekwenzeni kwabo, babuthakathaka ngisho enyameni yabo, babuthakathaka ngisho emoyeni wabo, babuthakathaka kuyo yonke into nakuyo yonke indlela, bese beba
Kodwa namhlanje uNkulunkulu uzothinta impilo yakho, uzokuphulukisa emqondweni wakho, emphefumulweni wakho, emoyeni wakho, ngaphakathi emntwini wangaphakathi uzosukuma njengomkhulu, njengomuntu ophumelelayo, uzofinyelela lapho ofunela ube khona ngegama likaJesu. Ukuphulukisa kwezisulu ezibuthakathaka ezinezifo ezahlukahlukene. Ngiza kokuqala sibheka ifa lokunqoba okugcwele nokubusa kwansuku zonke, ukubusa kwansuku zonke, ubusa kwansuku zonke manje. Akunasidingo ukuthi izinsuku ezu-365 othize athi nginokunqoba usuku olulodwa ngizothi lokho kuhle kanjani ngosuku olulandelayo bese ethi angazi ukuthi kwenzeni kwangilahlekela ngeviki elilandelayo angazi ukuthi kwenza angikwazi ukugcina amandla osuku olulandelayo angaphezu kwamandla ami, kodwa usuku olulodwa ngakhumbula ukuthi ngaba nokunqoba. Sikhuluma ngokunqoba nsuku zonke empilweni yakho, ukunqoba nsuku zonke empilweni yakho, ukunqoba nsuku zonke empilweni, ukuthi nsuku zonke isibusiso sikaNkulunkulu ukuthintwa nguNkulunkulu kuzoba phezu kwempilo yakho. Yingakho singamamatheka nsuku zonke, yingakho sijabule nsuku zonke, yingakho sijabule nsuku zonke, yingakho sinobufakazi nsuku zonke, ubufakazi nsuku zonke empilweni yakho ngegama likaJesu. Buka Amahubo 68 ngifunda uverse 19. Amahubo 68 uverse 19. Mayibongwe inkosi, iyasithwala imihla ngemihla. Mayibongwe inkosi. Ngekwesithembiso sikaNkulunkulu ufuna ukwenza nsuku zonke. Ngokunqoba sinikeza kona ufuna ukuletha lokho kuwena nsuku zonke. Ngokuthemba esinakho kuNkulunkulu nomthetho esinawo kuKristu ufuna ukuthi ube nakho lokho nsuku zonke. Uthi mayibongwe inkosi nsuku zonke. Nsuku zonke usithwesa ukunqoba. Amahubo ayasitshela ukuthi wenza kanjani ukuthi akugcwalise ngokukhethekile. Ngabe ungomuhle wakhe, ngabe kwenzekile waba sendaweni ekhethekile ngoba ukule ndawo ekhethekile bese lokho eletha izinto ezinhle kuwena, uthi uzokutshela imfihlo yakhe. Ngitholile ukuthi uma ngabe okuhle kunikezwa, uma ngabe ngikude ngizigcina lapha kude, ufuna ukunginikeza okuhle, kodwa ngoba ngikude bese angikhona ukuthi ngithole lokho kuhle. Ngiyabona ufuna ukungitshela ukuthi ngisondele. Ileyo ntshumayelo, wozani kimi nina nonke enisebenzayo nenisindwayo, ngiyakunikeza ukuphumula. Ngenkathi usuka lapho ukhona, wonke umuntu ukude kunoNkulunkulu. Sasikude sisehlathini lezono, sasikude kuyo yonke le ndawo esihambe kuyona lapho uNkulunkulu athi singahambi kuyona. Sisehlane lekude kodwa sifuna ukuhle kwakhe bese siyeza. Noma ubani oza kuyena angeke aze amlahlele ngaphandle. Uyeza namhlanje. Ngenkathi uza kuKristu uthi Nkosi ngilapha, ngifuna uxolela izono zami, ngisoni, ngingumuntu omubi, ngifuna ukuthi uthathe izono zami. Bese uza eduze kwaseCalvary, uze eduze endaweni lapho afela khona wachitha igama lakhe, igazi lakhe, uzogcwalisa ngezibusiso namhlanje. uDavide usaqhubeka uyakhuluma uthi ngabe bakhona abantu abangenazo izibusiso nsuku zonke. Athi yebo, ilabo bantu abaphikisana noNkulunkulu, uNkulunkulu wamazulu, uNkulunkulu umdali wethu, uNkulunkulu ngakwesokudla bona bangakokubi. Bona uNkulunkulu muhle bona babi, uNkulunkulu muhle bona babi. Izindlela zabo ziyaphikisana nendlela zikaNkulunkulu, nemicabango kaNkulunkulu. Ngithi likhona ithemba labo. Uthi likhona ithemba kubo. Ithemba ukuthi bashiye lokho kubi, bashiye lezo zono, bashiye lobo bumnyama, bashiye zonke lezo zinto ezimbi beze ekukhanyeni. uNkulunkulu ngukukhanya, kuye akukho ubumnyama. Uma ngabe uza ulandela uKristu angeke uzuhambe bumnyameni.
noma ngabe yini oyenzayo kufanele uyimboze ngobumnyama, noma ngabe oyenzayo fanele ungene endaweni emnyama noma kuleyo ndlu emnyama khona kungeke ozokwazi ukuthi ufana nengelosi ekukhanyeni, ungumuntu oyenkonzweni, ngowesifazane owesilisa owenkonzo. Ebusuku umuntu okholwayo kodwa ebusuku ukhonza izithixo, ebusuku uya kuleso sithixo uyosikhonza. Uma ngabe uya kuleso sithixo uhambe bumnyameni ukude uphikisana noNkulunkulu, ngenxa yalokho ukugcwalisa ngezibusiso zikaNkulunkulu zikude kunawe. Kodwa namhlanje ngobuthi ngingenzani lapho, leyo nto ayingiphumelelisi, ngiyeza ngenkathi uza uNkulunkulu uzokungenisa ngaphakathi, uzokukhipha kulobo bumnyama, uzongena ebukhanyeni namhlanje ngegama likaJesu, bese izibusiso akugcwalisa ngazo, leyo insindiso, injabulo yensindiso, ukuthula okuza nensindiso, ukunqoba okuza nensindiso, impilo entsha eza nensindiso, ngenxa yokuthi ushiyile ubumnyama, ushiyile ububi, ushiyile okubi, wezwa kuNkulunkulu, usungamemeza, usungacula njengamahubo uthi mayibongwe inkosi, ngoba manje usewuNkulunkulu wakho, usengumsindisi wakho, usengumhlengi wakho, usengumalusi wakhe, usenguye osesindise umphefumulo wakho. Mayibongwe inkosi nsuku zonke, angigcwalisa ngezibusiso. Ngisho noNkulunkulu wensindiso yethu, ilokhu ade sikutshela ngakho ukuthi ngenkathi simazi njengoNkulunkulu wensindiso yethu, ukuthi zonke lezo zibusiso zansuku zonke zizofika yini leyo, unjabulo, ukunqoba, imkhuleko ephendulwayo, ukuphulukiswa, ukubonelelwa, izinto zonke ezinhle uzokugcwalisa ngebusiso ngegama likaJesu. Buka ingxenye yokuqala kaverse 20, uyasitshela ukuthi kithina uNkulunkulu unguNkulunkulu wezinkululo, yena akasiyo uNkulunkulu wokubhidliza. Uma ngabe uza kuNkulunkulu, unguNkulunkulu wensindiso, uzokunikeza insindiso. UnguNkulunkulu wothando, uzokukhombisa uthando. UnguNkulunkulu wamandla, uzobonakalisa amandla akhe phezu kwempilo yakho. Uthi yena loyo kuNkulunkulu wethu, unguNkulunkulu wensindiso yethu. Namhlanje ngenkathi uza uNkulunkulu uqobo lwakhe uzokubonelela empilweni yakho, uzobusisa impilo yakho. Ngiyakutshela namhlanje kuzoba usuku lokuqala lwempilo yakho enkulu, nempilo yakho eyaphezulu, ukuthi ngeke uzukhohlwe namhlanje ngegama likaJesu. uJohane isahluko 10 uthi isela kalizi kungengokweba nokubulala nokubhubhisa. Lelo sela igama likaSathane. uSathane ufika ukuba azokweba, abulale, abhubhise. Singakhuluma ngqo, uSathane ufika nje ukuthi azokweba, abulale futhi abhubhise. Buka lelo gama, uSathane uyafika ukuthi azokweba, abulale, abhubhise. Buka lana, kunabantu abasheshayo ukuthi bafike ebuseni nguSathane. Abavumeli uSathane ukuba afike kubona. Bathi, Sathane ukuphi, Sathane ukuphi? Kukhona yini ukukhonza okumnyama? Ngabe ukhona yini ububo benzakalayo yini? Ngabe kukhona yini umcimbi? Kunokuthi bamele uSathane eze kubona, bazothi uSathane wenza kancane, bazoyabona kuSathane. Bathi, ngilapha, ngikhona, ngimahhala. Ungatshontsha yonke into enhle okungeyami, bese tshontsha umqondo wabo, atshintshe ukuqonda kwabo, bese behamba empilweni ngathi akukho mqondo, akukho mandla, bazibulale. Bese bulala iphupho, abulale intshisekelo namandla nalolo gqozi nephupho labo, bese
ebhubhisa bona, isela kalizi kodwa ukuzokweba nokubulala nokubhubhisa, kodwa namhlanje uze lapha khona uzobalekela isandla sikaSathane. Ngiyabaleka, ngiyabaleka. Bese ethi, kodwa ngizile ukuba babe nokuphila, ukuthi babe nakho kuchichime. Manje buka lokhu. Uma ngabe abantu beya kuSathane babephuthuma kakhulu, basukuma begijima beshicilela noma ngabe yini okuba bafuna ukwenza, benza noma ngabe kuphi umhlatshelo uSathane ubefuna ukuthi bakwenze lokho, beza kuSathane, benza lokho bephuthuma, benza lokho beqinisekisa, benza lokho ngazathi lokhu bekuyinto ebaluleke kakhulu empelweni. Manje sebeyidayisile kuSathane. Uma ngabe uza kumsindisi, uma ngabe uza kuNkulunkulu, uza kumhlengi, uza kumnikezi wokuphila nomnikezi wempilo echichimayo, ingane ungakugijimi njengalabo bantu abagijima ngenkathi beya kuSathane besuthi, Nkosi ngiyeza ngenhliziyo yami yonke, ngiyeza ngokuqonda kwami konke, ngiyeza ngesinqumo esingahlehli, ngiyeza. Ngenkathi uza uNkulunkulu uzokumukela. Noma ngabe ubani oza kumina angeke ngize ngimxoshele ngaphandle. Bese yeza kuwena namhlanje uthi, ngisusile umthwalo wakho, ngasusa ukuhlupheka kwakho, ngasusa izono zakho, ngasusa konke okubi owake wakwenza empilweni yakho. Woza, ngenkathi uza insindiso izofika phezu kwakho ngaleso sikhathi, nempilo engunaphakade izofika kuwena, nempilo echichimayo izofika kuwena ngegama likaJesu. Othize uthi, mfundisi, ngiphila ngokuncane ukusuka phansi kuye emlonyeni, angikwazi ngisho ukuzondla ngalokho enginayo. Uma ngabe izinto sezizinhle, uma ngabe senginempilo enhle, senginakho konke engikudingayo, ngizobe sengithi yingani wenze impilo yakho kuba ihlupheke. Buka engufundile eBhayibhelini kuJohane isahluko 10 verse 10, ngifikile ukuthi ube nokuphila futhi uzoba nempilo ngokuchichimayo. Ngenkathi uhlwempu ingaleso sikhathi uza, ngenkathi ugula ingenkathi uza, ingenkathi uhluphekile uza, ngenkathi uneyinkinga ingaleso sikhathi uza, mekubonakala ngathi awunalutho ingaleso sikhathi ozwa ngaso, ngenkathi unokuncane kungekho nto ongazinakekela ngayo nomndeni wakho ingaleso sikhathi uza, ngoba uthi uzile khona bezoba nokuphila futhi bazoba nakho lokho kuphila kuchichime. Ngiyakumukela namhlanje, uyeza ekuphileni, uyeza empilweni echichimayo, noNkulunkulu uzokubusisa ngaleyo mpilo echichimayo yasezulwini ngisho namhlanje ngegama likaJesu. Akwengutshele lokhu okumlando. Iphuzu lesibili, umlando wezimfanelo ezinhle ezikhohliwe ngabaphuphi abaxoshwa. Ungacabanga ngothize uya kwisivivinyo bese yakhohlwa ipeni nephepha. Ungacabanga ngothize uya emsebenzini bese khohlwa iziqu zakhe abafuna ukuyibona okuyizona ezomenza ukuthi angene bese shiya yonke into. Ungacabanga ngothize uya ekubuseni ufuna ukunqoba, ufuna amandla, bese shiya zonke izimfanelo ngemuva, bese ethi ngifuna ukubusa, ngifuna umthetho, ngifuna amandla, kodwa izimfanelo ezisiholela kulokho kubusa bese yakhohlwa uNkulunkulu wamazulu, uNkulunkulu onamandla, uNkulunkulu wezimangaliso noNkulunkulu wezimanga. Uzokunikeza lokho kubusa, ukushiye konke lokho ngemuva, bese hamba elenga. Akukho nhliziyo, akukho mqondo, akukho sinqumo, akukho ntshisekelo, akukho nzifanelo, akukho kuhle. Bese ethi ngifuna ukuthola ukunqoba. Uzofuna isikhathi eside, angeke aze akuthole lokho akufunayo, kodwa uma uqonda ukuthi kunabantu benza umlando wabantu abakhohlwa izimfanelo bese belahlekelwa amaphupho abo, iphupho ade benalo, intshisekelo ade benayo, isifiso ade benaso, nezinto
nentshisekelo ngifuna ukuba yilokhu ngifuna ukuba yilokhuyana konke lokho manje sekulahlekile ngiyakukhulekela ukuthi angeke uzube ingxenye labantu abangaphumeleli empilweni ngegama lika Jesu ukuthi mawuza kuKristu uyabona ukuthi ngesinye isikhathi mangabe sithi uyamfuna yena uKristu ubabe umsindisi wakho uyaphakamisa isandla labo abaphakamisa izandla kodwa imiqondo yabo ayisekeli leso sandla esiphakamisiwe isinqumo sabo asisekeli leso sandla esiphakamisiwe abanye bayakwenza nje bakwenza nje bekwenzela abantu kodwa uma ngabe inhliziyo yakho umphefumulo wakho isinqumo sakho ukushisekela kwakho yonke into nayo kuwena ikutshela ukuthi ungowesilisa uKristu wamfunayo ungowesifazana uKristu wamfunayo ngenhliziyo yakho ngomqondo wakho ngomphefumulo wakho nangesinqumo sangempela enhlizweni yakho uzophakamisa leso sandla ngaleso sikhathi impilo yakho izoguquka ilokho uzokwenza namhlanje uma ngabe uphakamisa isandla sakho uzokwenza ngenhliziyo yakho ngomphefumulo wakho nawo wonke amandla akho nangaso sonke isinqumo esingaphakathi kwakho uNkulunkulu ngeke azaxoshele ngaphandle uNkulunkulu ngeke azangixoshele ngaphandle ngithi uNkulunkulu ngeke azangixoshele ngaphandle uNkulunkulu uzoba lapho uzokubona namhlanje futhi uzoba nalokho okucelayo awuthi ngutshele abantu abathize kuDeuteronomy isahluko 32 uverse 18 uDeuteronomy isahluko 32 idwala elakuzalayo awusalinakekeli labo ngabantu abakhohlwayo ukuthi abalana ngenxa yabo bayakhohlwa ukuthi kukhona umdali ezulwini kukhona onamandla umdali oqhamuka ezulwini idwala elakuzalayo awusalinakekeli futhi ukhohliwe uNkulunkulu owakudalayo mhlawumbe othize uthi mina angimkhohlwa uNkulunkulu ngabe ngakutshela yini okwenzeka ngesonto uthi uyamkhumbula uNkulunkulu kodwa uthi uya enkonzweni emva kwenkonzo uyaqala uqamba amanga inkohliso ukuphuza ukulwa yonke into uNkulunkulu athi ungayenzi usicwila kuyo ngazathi umsebenzi wakho wansuku zonke emhlabeni usumkhohliwe uNkulunkulu ngaleyo ndlela uma ngabe uqamba amanga usumkhohliwe uNkulunkulu uma ngabe ukhohlisa usumkhohliwe uNkulunkulu uma ngabe uyimbulu uthi uyilokhu ongasikho uyamkhohlwa uNkulunkulu uma ngabe utshontsha imali lapho ubuka lapha ubuka laphana bese ungamboni othize kodwa ubhekanga phezulu akekho othize lana ubheke phansi ubhekile bese uyayitshontsha leyo mali usumkhohliwe uNkulunkulu uma ngabe uya endaweni ongafuni ukuthi abanye abantu abahloniphekile bazi ukuthi uhamba kulezi zinto afanele bangazi lokhu bangakuboni lokhu uma ngabe wenza lezo zinto usumkhohliwe uNkulunkulu uma ngabe wenza into engeyinhle uqhubeka kukho lonke lokho mhlambe kumabona kude kwi-internet ubheka lezo zithombe bese zikhulisa inhliziyo yakho ubheka lapha nalapha akekho umuntu okubhekile uNkulunkulu uyakubheka usukhohliwe lokho wonke umuntu sonke isenzo sesandla sakho yonke into wonke umqondo esiwenzayo enhlizweni zethu uma ngabe ingahambisani nohlelo lukaNkulunkulu nezwi likaNkulunkulu nentshisekelo kaNkulunkulu nomthetho kaNkulunkulu simkhohliwe uNkulunkulu uthi nimkhohliwe uNkulunkulu owanidalayo kwenzeka kuIsrayeli isizwe sonke kuyenzeka kubantu ngababodwa emhlabeni kuyenzeka kuwo wonke umuntu namhlanje ukuthi uma ngabe sikhuluma asimkhumbule uNkulunkulu uma ngabe senza asimkhumbule uNkulunkulu nomlando wawo wonke umuntu ukuthi noma umlando ukuthi abantu bayamkhohlwa uNkulunkulu kodwa namhlanje uzophenduka ngizophenduka ukuphi ngizophenduka bese uthi ngingumuntu okhohlwayo impilo yami yonke nayo yonke into engiyifundile enkolweni nasemhlabeni
ngiyayikhohlwa ngoba siyakhohlwa yingakho sinalezi inkinga esinazo. Kodwa Nkosi ngifuna ukuba wenze okuthize kimi. Khohlwa zonke izono zami. Xolela zonke izono zami bese unginikeza indalo entsha, unginikeza impilo entsha ezokhumbula ukuthi ngingumsindisi wesifazane, ngingosindisiwe wesilisa. Noma ngabe yini engiyenzayo sukela namhlanje ngizomkhumbula uNkulunkulu wamazulu. Ngaphambi kuba ngibeke isandla sami kuyo yonke into, uNkulunkulu uzophendula umkhuleko wakho. Okwesithathu, ukuphulukiswa kwezisulu ezibuthakathaka nezifo ezahlukahlukene. Kunokuphulukiswa. Ngithi kunokuphulukiswa. Uma ngabe sikhuluma ngokuphulukiswa, abantu abaningi bakhuluma ngokuthi nginobuhlungu la esandleni sami, ngifuna uNkulunkulu akuphulukise. uNkulunkulu uzokuphulukisa. Abanye abantu nginalento ekhulayo esiswini sami, ngifuna uNkulunkulu angiphulukise. Kodwa umqondo wethu udinga ukuphulukiswa. Angifuni ukuthi ngichaza ngokwesayensi mhlambe yonke into ekhona ngaphakathi emqondweni wethu, kodwa kunesikhathi lapho umqondo wethu awusebenzi ngendlela okufanele usebenze ngayo, ngoba izinto eziphakathi emqondweni okufanele zisebenze zihlukene. Ngenxa yalokho umqondo wethu udinga ukuphulukiswa. Futhi ngesinye isikhathi kwingxenye zemzimba yethu kukhona ubuhlungu, bese ngiya kudokotela, udokotela angibheke ngayo yonke imishini yakhe bese ethi muntu ulungile. Bese uthi dokotela angilungile, buka ubuhlungu, yenza imishini yakho ingibheke. Bese ethi imishini yami ngeke ayitholi lutho. Umuntu uyashona kodwa imishini ithi ulungile. uNkulunkulu uyabona lokho imishini engakuboni. Bese namhlanje ngenkathi uletha lokho kuNkulunkulu, uNkulunkulu uzokuphulukisa ngegama likaJesu. Ngesinye isikhathi uma ngabe sithi okuhlephukile, ibhodlela elihlephukile awukwazi ukuthi ufake amanzi kulo ngoba lihlephukile. Iketela lihlephukile ngoba ukwazi ukwenza lutho ngalelo ketela, iketela elihlephukile. Ngesinye isikhathi umuntu uyahlephuka. Izimo zempilo nokwenza kwempilo nezinto ezifika ukuba zizobulala umuntu emhlabeni zifikile kuyena. Inhliziyo yakhe ihlephukile, impilo yakhe ihlephukile, umndeni wakhe uqhekekile, umsebenzi wakhe uqhekekile, iphupho lakhe ikhanda lakho, impilo yakhe iqhephukile, yonke into empilweni yakhe ihlephukile. Ungumuntu odangele, ungowesifazane odangele. Uma ngabe uza kuKristu kuzoba khona ukuphulukiswa empilweni yakho. Impilo yakho edangele uzoyiphulukisa. Impilo yakho umndeni wakho odangele uzowuphulukisa ngegama likaJesu. Futhi namhlanje uzodumisa uNkulunkulu ngoba kukhona ukuphulukiswa ngokamoya, kukhona ukuphulukiswa emphefumulweni wakho, kukhona ukuphulukiswa emzimbeni wakho, kukhona ukuphulukiswa kuyo yonke ingxenye yempilo yakho, ukuphulukiswa okusha, okugcwele nokokugcina ngempilweni yakho ngegama likaJesu. Uma amehlo akho engaboni uzovula amehlo akho. Nikeze uamen omkhulu. Othize uthi mfundisi wami, ngiyabona ngabe kuyiqiniso kunowesifazane eBhayibhelini wayenomntwana, wayenamanzi ukuba nakekele loyo mntwana. Lawo manzi aphela ebhodleleni. Lapho ayekhona wayengawatholi amanzi ukunikeza ingane, waqale wakhala. Ngenkathi ekhala wabheka kwenye ingxenye, wayengafuni ukubuka ingane ifa phambi kwakhe. uNkulunkulu wakhuluma ezulwini, uNkulunkulu wavula amehlo akhe, wabona ichibi lamanzi elingagcwalisa wonke amabhodlela esidingo empilweni yakhe. Ngaphambi kuba amehlo akhe avulwe wayengakuboni lokho. Bangaki abantu abahamba empilweni yabo abanamehlo avaliwe ekubonelelweni uNkulunkulu, kodwa namhlanje uNkulunkulu lokhethi bengulindile ukuba ubize kumina. Namhlanje ngizovula amehlo akho, uzobona okuzokuzuzisa, uzobona
okuzokuthokozisa impilo yakho izothatha enye ingxenye ngegama likaJesu. Awuthi ngifunde kuwena kumahubo isahluko 103 uverse 1, mbonge uJehova mphefumulo wami nakho konke okungaphakathi kwami umlisa wayengasiyo usayensi, wayengasiyo udokotela, kodwa wathi konke ongaphakathi kwami, uthi angeke ngikwazi ukubala izinso namaphaphu namathumba amancane namakhulu, ngeke ngikwazi ukubala wonke amathambo emzimbeni wami, angeke ngikwazi ukubala zonke izinto emzimbeni wami, yonke ingxenye yezitho zami. Uthi konke ungaphakathi kumina kudumisa igama lakho, uzodumisa uNkulunkulu. Ngithi uzobonga uNkulunkulu yonke ingxenye yomzimba wakho, phakathi nangaphandle. Lokho esikubonayo nalokho esingakuboni kuzothola ukuphulukiswa nguNkulunkulu namhlanje ngegama likaJesu. Buka uverse 2, uthi kuverse 2, mbonge uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Akukho umusa omncane, akukho umsebenzi omkhulu, awukho umsebenzi omncane. Ungakhohlwa imisebenzi yonke emihle yomusa wakho. Uverse 3, uthi yena othethelela zonke izono zakho. Zingaki izono zakho azoyixolela? Ngitshele masinyane manje. Uyazi ukuthi kunabantu uma ngabe beza kuNkulunkulu bese uNkulunkulu ethi ufuna ukuthini? Ngifuna ukuxolela. Ufuna ukuxolela onjani? Ngifuna ukuxolela kuzo zonke iziphambeko zami. Bese uNkulunkulu nguNkulunkulu othanda, uNkulunkulu okuxolela, ngoba uzile, ngoba uyakholwa endodaneni kaNkulunkulu ezelwe yodwa, ngiyakuxolela. Bese ethi ngiyabonga Nkosi, namhlanje izono zami zixolele. Bese ngakusasa ekuseni bayavuka futhi bathi, Nkosi, ngingumuntu odangele, ngiyisoni. Bese uthi uNkulunkulu, ukhuluma ngani? Ngabe wenzile yini isono ebusuku ekulaleni kwakho? Ngikuxolelile izolo, ukhuluma ngani manje? Uma ngabe sesixolele, uyakhohlwa ngakho konke esikwenzile. Uma ngabe uNkulunkulu exolela namhlanje, ukuxolelwa kwakhe okuphelele, ukuxolelwa kwakhe okuphelele, akufanele silokhu sibuya futhi sibuya. Nkosi, ngimubi, ngibuthakathaka, nginesiphambeko, ngiyisoni, ngiyisisoni esikhulu emhlabeni. Akufanele senze lokho. Othethelela zonke izono zakho. Buka ivesi elilandelayo, okhulula, ngitshele okhulula. Uma ngabe uneBhayibheli lalela osiceleni okhulula, ngitshele okhulula konke, okhulula zonke. Uzophulukisa umqondo wakho, uzophulukisa umqondo wakho, uzophulukisa lo mdlavuza, uzothatha leyo goitha nazo zonke izinto ezidala izifo nobuhlungu empilweni yakho. Amandla kaNkulunkulu azofika lapho namhlanje akuvuse ngegama likaJesu. Zonke iziphambeko, zonke izifo kwenye ingxenye, zonke izono uzoyixolela ngakwenye ingxenye, konke ukugula uzokuphulukisa. Lokho isibonelelo sakho. Ngithi lokho okuhle kwakho, kodwa buka lokhu uNkulunkulu akwenzayo. Uma ngabe ubheka lelo vesi, uthi oxolela zonke izono zakho. Kukhona ukhefane laphana, uthi ngifuna ukuqeda ngalokhu, ngifuna ukunikeza isiqiniseko salokhu, ngifuna ukulungisa lokhu, kuba ngixolele zonke izono zakho, kodwa akusiyo ungqi loyo. Kusho ukuthi ungaqali usukuma uhambe uye ekhaya, uNkulunkulu akakaqedi. Uyabona umlisa owaya ukuba yohlinzwa, ngenkathi eya ukuyohlinzwa, udokotela wenza konke afanele akwenze, wamhlinza. Emva kwalokho sebefake yonke into endleleni, manje bafuna ukuvala yonke into bemthunge. Umlisa wavele wavuka, bese yavuka lapha ekuhlinzweni, bese yasukuma, bese yahamba, bese ethi udokotela, woza, isilonda esivulekile kufanele sisivale. Uma ngabe uNkulunkulu esekuxolela, awuvele usukuma uhambe. Manje ufuna ukwenza okulandelayo, futhi uzophulukisa
konke ukugula kwakho. Zonke izono izifo zami namhlanje ukuxolelwa kuwe namhlanje, ukuphulukiswa kuwe namhlanje, insindiso yakho namhlanje, ukukhululwa okuphelele namhlanje. Okokuqala uzokwenza okokuqala, ungahambi. Okwesibili uzokwenza okwesibili, bese uzoba ngomuntu ophelele, ngowesifazane ophelele. Umphefumulo wakho, umoya wakho, yonke into onayo, ukuthintwa ngamazulu namhlanje ngegama likaJesu. Ngabe ngikhuluma nothize lapho namhlanje? Uphi engikhuluma naye kuzofika empilweni yakho? Lesi isikhathi sakho, leli usuku lwakho. Amehlo avaliwe, amakhanda agebisiwe namahlo avaliwe. Manje isikhathi leso naso ukube naso noNkulunkulu kuphela. Isikhathi sokuthi uthathe isinqumo phakathi kwakho noNkulunkulu. Ufuna ukuxolela zonke izono wake wazenza empilweni yakho. Ngaleso sikhathi ufuna ukwenza lokho ngaleso sikhathi. Noma ngabe ubani oyakubiza egameni likaJesu uyakusindiswa. Ulapho ufuna ukuzisola kususwe, ukuhlulelwa kususwe, ukujeziswa noma ukuhlulelwa kwesono kususwe. Ufuna ukujabulela ukukhululeka nokuxolelwa kwezono enkolweni enkuNkulunkulu. Noma ngabe ukuphi, phakamisa isandla sakho uthi, Nkosi ngilapha, Nkosi ngilapho. Angiphakamisi nje isandla sami ngomqondo ongekho, kodwa ngenhliziyo yami, ngomphefumulo wami, nangesinqumo sami, nangakho konke ukuzinikela, ngiphakamisa lesi sandla. Lapho ukhona ufuna ukuxolelwa nguNkulunkulu. uNkulunkulu ukhona lapho, uNkulunkulu uyakubona lapho ukhona. Phakamisa leso sandla. Uma uphakamisa leso sandla, sukuma ume ngezinyawo uthi, yebo Nkosi, ngingozothola uxolelwa nguNkulunkulu, ngiloyo ozothola insindiso kaNkulunkulu. Phakamisa isandla sakho, phakama ume ngenyawo ngenhliziyo yakho yonke nangonke isinqumo sakho. Uthi bye bye ezonweni ezedlule, uthi bye bye kuzo zonke izinto ezimbi ezedlule. Uthi Nkosi ngiyeza, Nkosi ngiyeza. Uzokunikeza lokho kuxolela naleyo nsindiso ngalesi sikhathi. Phakama, ungachithi isikhathi, ungagcini uNkulunkulu ekulindile. Ufuna ukukunikeza, ufuna ukukugcwalisa ngalezo zibusiso zokuxolela nezensindiso, nesiqiniseko ukuthi manje usungowakhe. Phakamisa isandla sakho ume ngezinyawo. Ngenkathi uma ngezinyawo, tshela uNkulunkulu uthi, Nkosi ngiyeza, Nkosi ngiyeza. Ngifuna ukuxolelwa kwakho. Ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu wafa, wangifela isiphambanweni saseCalvary. Manje ngiyeza ngenxa yensindiso yakhe, ngenxa yomhlatshelo wakhe kaJesu Kristu esiphambanweni saseCalvary. Ngiyakholwa uNkulunkulu onomusa, uNkulunkulu onesihawu. Uzongixolela njengamanje, ngizokhuleka kanye nawe. Yiba umile Baba, siyakubonga ngalesi sikhathi, sidumisa igama lakho. Siyakubona uNkulunkulu omkhulu onamandla, onomusa. Noma ngabe ubani oza kuwena, ngeke uzumxoshele ngaphandle. oNkosi ngiyeza, nginikeze ukuxolelwa kwakho, nginikeza wonke umuntu ukuxolelwa. Nkosi ngiyakhuleka, isiqiniseko sensindiso sizofika kuyo yonke impilo njengamanje. Kuqinisekise kuyo yonke inhliziyo ngegama likaJesu siyakhuleka. uNkulunkulu akubusise, sekwenzekile. Mayibongwe iNkosi. Ubabonile labo bantu ababezungeze udonga lwaseJerikho. Izindonga zaseJerikho zaziselapho, base bejabule ukuthi izindonga zaseJerikho zizowa. Base bememeza, babejabule ngaphambi kokuba ukuphulukiswa kufike. Ukuphi? Kuyeza. Ngithi kuyeza isimangaliso phezu kwempilo yakho, ukuphulukiswa phezu kwempilo yakho. Yena oxolela zonke izono zakho, nophilisa.
mhlampe awuqondi indlela iBhayibheli libeke ngayo. Uthi akasho uthi ophulukise noma uthi ozophulukisa, kodwa ngalesi sikhathi lapho ukhona, bheka lowo muntu lapho, buka lowo muntu lapho ophulukisa zonke izono zakho kuza endleleni yakho. Phakamisa leso sandla, ubeke esinye isandla lapho unenkinga khona. Ukuphulukiswa kwakho sekufikile. Ukuhlengwa kwakho sekufikile. Isimangaliso sesifikile njengamanje lapho ukhona kumabonakude kuso sonke isizwe, kuwonke ukuhlangana lapho ukhona. Ukuphulukiswa sekufikile. Isimangaliso sesifikile. Uma ngabe sithi sisho u-amen wokugcina, u-amen usho ukuthi makwenzeka kuzokwenzeka, uzothola ukuthi leso simangaliso sesisemzimbeni wakho. Phakamisa isandla, ubeke esinye isandla lapho nenkinga khona. Amehlo akho awaboni, amathambo akho aphukile, unomdlavuza, noma ngabe yini, ukuphulukiswa kwakho sekufikile. Baba, egameni likaJesu, uNkulunkulu wezimanga, uNkulunkulu wamandla, uNkulunkulu wokuhlenga, noNkulunkulu wokunqoba, woza kuyo yonke abantu bakho ubaphulukise ngegama likaJesu. Sukela ekhanda kuze kuyefika ezinyaweni, yonke ingxenye yomzimba wabo, yonke ingxenye yempilo yabo, tholani izimangaliso zikaNkulunkulu, tholani ukuphulukiswa ngegama likaJesu. Amehlo angaboni ngiyakuyala, mawuvuleke uqala ubone. Wena ongaboni nongezwa, thola ukuthintwa nguNkulunkulu, uqale uzwe uphinde ukhulume. Konke umdlavuza, konke ukuvuvukala, ngiyakhuleka njengebhaluni, lowo moya uzophuma nebhaluni lizoba lincane. Ukuvuvukala makuphume ngegama likaJesu. Ngiyakhulekela labo abanokugula okungaphulukiseki njengomdlavuza nenkinga zezinso noma ngabe yini. Ngiyakhuleka uNkulunkulu akuthinte njengamanje, uNkulunkulu akuphulukise njengamanje. Yamukela ukuphulukiswa kaNkulunkulu ngegama likaJesu. Umlenze umfishane kunomunye, ngiyakhuleka ukuthi lo mlenze omfishane uzokhula ngamandla kaNkulunkulu ngegama likaJesu. Izandla zibuthakathaka nezinyawo zizishosha, amandla kaNkulunkulu mafike phezu kwakho. Izandla ezibuthakathaka maziphulukiswe ngegama likaJesu. Nalezo zinyawo ezishosha, ngiyakhuleka ukuthi uNkulunkulu uzokuthinta njengamanje, mawuphulukiswe ngegama likaJesu. Ngiyakhuleka ukuthi konke ukugula, bonke ubuthakathaka, zonke izifo, zonke izinto zoshiya umzimba wakho, isiqiniseko kuyo yonke impilo, ukubonakaliso kuyo yonke impilo, nokusebenza amandla kaNkulunkulu kuyo yonke impilo njengamanje ngegama likaJesu. Uphulukisiwe, uphulukisiwe, uhlengiwe. Isibonakaliso zemanga njengamanje ngenkathi uvula amehlo akho, uvula amehlo akho ezimangalisweni nasekuphulukiseni nasekuhlengweni ngegama likaJesu. Siyakubonga Nkosi ngoba siyazi sekwenzekile, sekwenzekile, sekwenzekile. Ngegama likaJesu ngiyakhuleka. Amen. Isimangaliso sakho silapho, ukuhlengwa kwakho kulapho, ukuphulukiswa kulapho. Zibheke njengamanje usunobufakazi.